pop makhohlele ngithi pop champagne style asashisa amakhomo champagne ihlangene ingoma nokushaya izandla kama laphi chichi wena ka angithi nyakanyaka What's good YouTube? It's your boy Sticks Mapensela 2.0 Excel for life. Yeah, me shitter tweka ka type. Afere TK njam uyasidla stock. Vele stock uyasidla ntanto. In 1 to 10 usikangaki? Yabona 9.9. 9.9. Nje. Mangabize istock ungatholi hakho uthola ama-10s wena. Mina ngayithola shapfeli lento leyo ngithola. Umfake la ntwana sizibonele. It's about to Ba go. manje amdiyoti uzongibiza. Akusema. Hello. Nje. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hlekani. The beauty that captures my heart and soul. Okay. Muhle and stuff. Ngiyabonga. Yeah, so muthi. Sibonga konke. Sibonga konke. At least you know very well or like akithi Zulu phila ngithola marapate ke tla zama ntho engwe lengwe ka time ngithola. Okay, it's fine. Muhle mfethu. Ngiyabonga. Angitshela mfethu. I'm DK. Nice to know you, DK. Vele like bacabo vele masingilana vele ngishaya vele ngokuthi like ngizorina nesitoko esifresh. Anto. I do like you actually. Yeah. But okay, cut it. Yeah, nje amaka time da. Ungivulele la space. Hello, Hi. njani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila ne. So ufila kanjani since ukhuluma naye nje? Hey, into engiyifilayo cause angichazi. Akachazi, ngazi. Like maningi ama-reflex mara ngeke ngize ngasho. Angeke uziwasho. 1 to 10 umkangaki nje 7. 7. Why? Nothing personal, like unokuphaphanyana. Umkangaki. Ka time ngwana ke mofa 80 nyana ngithwala. Ithu yepi? Ayithu ukuthi like shota mina lapha ngithola. Yeah, jump nje. Afere siyabonga ne. Noma ungayivala ntanga ngisho. Nami ngafika nje. So, siyabonga. Seba fethi it's your boy Sticks Mapensela 2.0 Tsengoba. Ndumiso bafethu. Afere Ndumiso ntwana mina kama la mkwaba ba testa ntwana. Unalo wena ikwaba abantwana. Kubo cherry ntanga in 1 to 10 ntanga usiganga. Ska 9. Sigana ntwana. Futhi mangakubizela istoko ntanga ungathola ihakho uthola ama number manje. Ngafili ya. Umbize la. Ngiyacela. Ba mantwana tuyoti. Hello. Alright. One come Live. Hlala ku. Zone 3. Afile mfethu makafika umuhle kanjani. Mfethu aziphi type now. Ayibo. Okay. Marunsi. It's more type now. Ayibo ngithini? Mazi mfethu kuphuma umoya phela awazi ukuthi Ngisho neza. ushona kusathula. Ngeke umuntu othekela. Awufuna ngenzeni mina? Afile. 06. Saving ngobani? Libo. Feel ngizoseva ngolive kanjani? Hayibo. Why? Hayi. Hello. Hello. Right. Nami ngiyaphila so ifila nje since uringana. Wena. Serious. I'm feeling next. In 1 to 10 umkangaki yena. Ubiyena nje. 1 to 10. Yeah. 5. 5. Why 5? How?
Hayi ngiyahamba mina. Afere siyabonga ne. Thank you. Wena umkangaki? Ngimka 5. Boss. Kuseba phethe Top Boy Sticks mapensela 2.0 kusenginobani? Phethe intokuzini yayo. Afere intokuzini mina ntanga la iskele igama la Melisha ukwaba abathesta. Yeah ntwana wena unalo uvalo ntanga. Next kanjani uvala likho nje? Mangakubizela isitoko no ntanga ungathola senze uthole nehaq wena. Umfowethu. Afere ungamfaka ntwana. Do your thing ntwana. Afile. Hello. Igama lomntokazi ngibisa igama lakho. Business. Usemuhle sasa. Yakangikaza. Ya mfethu like ngisafuna ukwazi ngcono phela ngempela. Ngithi ngifuna ukwazi ngcono if I mind. Angikazi like why? Angithi ngidini ne reason. Yeah, like a Because it's in you. My voice no. Okay, ngiyabuza nemara ukuthi manje ngithi my friends. Okay. My friends ne. Okay, mfethu ungama 9 zodwa. On iPhone. Ana kanje like una phone or. Okay, mfethu subonana la iskena ngitho. Ava ekran. Aqhuzuki ke mfethu kwayo. Ungakahambi. Hello. Unjani? Shapweni. Anami ngiyaphila so ufila nje since ukhuluma naye. Feeling next. Feeling next. Akana that thing. Akakushela. Takhamba. Hayo. Zwakala ba. Hayo. Khamba. Wazithi ucaza ukuthi imoto ekushela. Socela siba my friends. Hawo. Ngivela ngathi siba my friends. As in like serious. Serious. Okay, ngithi ke ngishaya replace sifele khona umfowethu. Ayishantwa. Ya noma ungasukanga. Rafid. To be honest, to be specific mfethu ngithona. Yakunqayo, like angichaza. Yabo. So mfethu sitokubona indlela nonyana ukuzwa ngawo. Wow, ngafuna. Mfethu. Ngayiswela ke mfowethu uthi khamba. Wakachaza. Afele in 1 to 10 umrate ngakhi? Ubiyena. 5. Why? Alright. Turned out fit noma yini. Wena ndawo umrate I'm the 6 and on. 6. Why? Ugrel isiphethe kahle abokuthi ugele and stuff. Ya akuphaphela. Angiphaphelanga sipitelanga ugrel. And uthanda ukuringa eva. I4 yephi? I4 yephi nje umka 6. Ntanga i4 utayanga nayo ngithola nje yabo. Nginto vela nayo ntana yacaba. Afere boske. Uzoyivala kama. What up you pick your point is always you know Ivan. Yeah.